aqhubeka afike emahlombe. Kwabanye asemaqakaleni bangizwela kude, kwabanye asemadolweni, kwabanye asokhalweni. Yabona amanzi mangabuwela umfula angafika la okhalweni kulaqala khona ukukuchallenge, kodwa yabona angafika emahlombe lapho uphakathi kokuphila nokufa. Hey, tshela umakhelwane, no turning back. Asiya mumva, forward ever, backward never. Oh Jesus. The latter rain will surpass a former rain. Amen. Hey, kunabantu mana bangenile phakathi kwale storm. Jesus. Ake nginitshela imfihlakalo mina. Niyazi ukuthi kunabantu la kule bandla abashayekile, hayi ngoba kushaywa bona, lalelani, hayi ngoba kushaywa bona, kodwa bashayelwa lo shabalala. Nkosi yami. Ngoba bese babonile verse ukuthi as long alapha kulo shabalala vele zizokwenzeka izinto. Kunabantu abanethiwe abanethelwanga izulu labo, kodwa banethelwe lo shabalala. Awumoya ongcwele. Nkosi yami. Ngicela ukufa. Jesus. Sifunda lelo khuzana uyiqede. Funda lelo khuzana. Yathi kuye, bheka kukhona kulomuzi umuntu kaNkuluNkulu, Yeah. umuntu ohloniphekayo. Ubambe lo. Bheka kulo muzi. Kukhona umuntu kaNkuluNkulu. Umuntu ohloniphekayo. Uyabona umehluko phakathi kwami noSamuel. Samuel wayengumuntu ohloniphekayo. Amen. Mina ngingunobani. Nkosi yami. Tshela umakhelwane isishintshile isizini. Jesus. Ngaze ngakhumbula omunye umhlabeleli ulaba ikhona le genge yolokhuzana. Angiboni ukuthi ikhona le genge mhlawumbe ngizama ngapha kubafundisa. Ikhona ingoma ekhala emsakazweni ihlatshelelwa abanye abobhuti base-America. Yayithi, I am just nobody, try to tell everybody about somebody who can change anybody. Yimi ke lo. Oh Jesus. Bekuhlatshelelwa ngami. Nkosi yami. Ama-American abehlabelela ngami angangazi. Jesus. Ngoba mina ngunobody. Nkosi I am yami. just a nobody, try to tell about somebody who can change anybody. Jesus. Ama-American ayehlabelela ngami Nkosi yami. kanti ayaprofeta. Jesus. Uthi usathane yazi usishaya ngani lo. Lona usishaya ngoba uselapha. Nkosi yami. Uthi usathane mdedelena akathi ukuphakama. Then anganyuka athi ukuphakama kula sizomshaya khona. Nkosi So yami. that nabo bonke abamlandelayo bajabe. Jesu. Manje inkinga ungifuna ngapha kanti sengisukile sengingapha. Nkosi Athi yami. ungifuna ngapha kanti sengisukile sengingapha. Jesus. Athi ungifuna ngapha manje uthi nala sithi simthola khona siyamshaya ayibi ne-impact ngoba inkinga usela. Nkosi yami. Kukhona okuzomethusa. Oh Jesus. Njengoba nje waze wayifisa into angeke ayimele uSathane ngoba uma ngenje ngathi
uma ngenjengathi uyadlala uma ngabe esokola manje sila uyosithini nasesilapha Nkosi yami, Jesus. Hallelujah. ukhona umuntu kaNkuluNkulu kule ndawo umuntu ohloniphekile qhubeka sengiyafa Konke akushoyo kuyenzeka impela. ubambe ngithe umahluko phakathi kwaShabalala nomprofeti uSamuel ukuthi umprofeti uSamuel wayengumuntu ohloniphekile Amen. konke akushoyo kuyenzeka Amen. uShabalala umuntu ongahloniphekile Nkosi yami. kodwa inkinga akushoyo kuyenzeka Nkosi yami, Jesus. tshela umakhelwane afike emashomo Nkosi yami, ngathi uya Jesus. umuntu ushoyo kuyenzeka Nkosi yami, Jesus. tshela umakhelwane kwabanye asemaqa afike emahlombe kwabanye asemaqa kane nokuzomethusa Oh, Jesus. Hallelujah. Nkosi yami. ngoba kahle kahle abakayiboni inkinga la Jesu. yayisaze sayiqala inkinga madoda kaze wathathwaphi Eagle Mountain njengokubisa abantu kanti libuyaphi lebandla ngoba kushayika even amadoda amakhulu aziwayo ayashayika athi kanti lo mfana usafikile uJesu fikile ngahla angihambi ngedwa ngapha nomdala weinsuku umaphunyuka bamphethe nabavala ngapha uJehova uvula ngapha bavale ngapha avule ngapha bavale ngapha avule ngapha bavale ngapha avule phezulu Oh, Jesus. vula amazulu Hallelujah. tshela umakhelwane your season has arrived your time has arrived your season has come your season has come your season has come your time has arrived Oh, thank you, Jesus. Hallelujah. funa mntana misivale sambeni Konke akushoyo. akuphinde uthinta umakhelwane mbuzo uthi uphelele blobuthongo bokubambile uke wahlaselwa ubuthongo kabona lapha ko4 akongitshela uphelele blobuthongo the devil is a liar Jesus. bekathi untshontshe imessage usatha kwasho ukuthi uhlangene nomunye umuntu okwazi ke ukudila with forces with powers Oh, Jesus. nina lapha ngabopastri ngabo4 benikhathele kabi nina benizela sisimimi benilele ubuze buthi buphelele blobuthongo ngoba lo mfowethu uNkulunkulu nina nimazi Jesus. ngicela ufa lalani bazali buyani sengiyavala now ngizonipha both of the story different people but one man of God la sifunda khona manje yindoda igama layo nguSaul wangisale sengiyikhuluma sisi xola mntana mhlala phansi ngoba mangaloku uqhubeka ufunda kufuna ukuthi ngilibele unamanga sathane noma ungathi qweqwe ukusala imessage sizoyizwa Oh, Jesus. unamanga nje wena unamanga sathane ninamanga mademon not namhlanje Amen. hayi cha bebayikhiphile namhlanje
yazi khona imambana bebayikhiphile namhlanje ya bebathi bayayimarka bathi bayiblock bayivimba imessage uba edeliver uba Nkosi yami. hayi mina ngiyalwa ndoda mina ngiyalwa bafowethu makubiza ukuthi ngife ngifela ivangeli mina ngizolifela ivangeli Nkosi yami Angidlali, Jesus. angidlali. Mina mangithunyiwa ngibuyele emuva futhi ngizibonile ukuthi nginenkani mina la uyabona ngibone khona mina ngibonile kulombono ukuthi nginenkani Jesus. amadoda aphethe amasabula aphethe amasword bathi undlule kanjani ufunani la angibuza ukuthi ngifunani Nkosi yami. ayibona ukuthuka ngifuna uqamba mangabe ngithukile amana ayiqinisa nje Nkosi yami. kodwa ngaphakathi uvalo boluthi angavele ngathi hayi ngidlulile bathi undlule kanjani ngathi ngidlulile Jesus. ngizothi ngidlule kanjani bezange ngichaze lento phela bengihamba ngizothi ngidlule kanjani ngathi ngidlulile Nkosi yami. ukuthi undlule kanjani base bayasho bathi kimi ngoba abaningi babanjwa khona lapha Nkosi yami. balibala isiliva negolide bangandluli ngathi Jesus. mina ngitshelwe ngesihlalo esivutha umlilo kwathiwa ngingemi ngingakafiki kulesihlalo esivutha umlilo laswa noma isiliva negolide ngilibonile nami ngalibuka kodwa ngathi hayi kuthiwe ngizobona isihlalo ngabuka phambili Oh Jesus. ngoba kusho ukuthi ingilosi sizibonile ukuthi nangu umuntu ezofa lo muntu uyosuka ayophula ukudlela lapha imshaye mhlawumbe inkazimulo zaphuma ingilosi zathi oh babuya kathi ngithunyiwe kuthiwa ngibheka isihlalo ngizothola isihlalo esivutha umlilo then kuthiwe ngifike ngime phambi kwaso bese ngiyakhuluma ngethule lokho enguphethe wangethula umthwalo wawungesina wangethula umthwalo awodwa ngomthanazo wami ngalo lami uvalo lwaphela wavusa umoya wami Yesu yena wangethula umthwalo wangishiyane kulo manje ngibathe ngiyathandaza ngibuza ukuthi yini le ebengiyoyisho Jesus. uyakufihla uNkulunkulu sengibathe ngiyathandaza ukuthi bengiletheni ngoba kubona ikhona into bengiyiphethe futhi bengizwa ukuthi iyangesinda lento Nkosi yami. yini le bengiyiphethe inkinga zenu yazi ngiyazibuza yini kodwa Jesus. yona ikhona into bengiyiphethe Nkosi yami. kodwa ngithe mangifakwa phakathi kwesteam umzimba wami wenyama wavele wavanisha kwafomeka umzimba wesmoke nje wena ubone lesa smoke usithi la umzimba wami ke wadraweka istructure sesmoke Nkosi yami. mangithi ihlombe lami ngiyalibona li-transparent nangithi ngiyabuka inyawo zami zi-transparent bese nginjalo and mase ngithi ngiyezwa ukuthi angisanyatheli phansi la kwangathi manje sengihamba phezulu emoyeni Jesu. ngazizwa ngilula moya ongcwele bambani Nkosi yami bangayikhulumi ngalento ngoba mangikhuluma lento isuke ilontuza ngicela bambani base ngithe mani okay kulungileke lalelani uSamuel lo ubaba wakhe uyise uKhishi Amen. uzalwa lapha esizweni esincane kwaIsrayeli isizwe sakwaBenjamin ngoba uBenjamin according to iBhayibheli uBenjamin omunye wamadodana kaJakobe. You remember uJakobe waba namadodana awu12 niyakhumbula Musa ngithi Amen. angithi niyakhumbula Amen. 11 angithi niyakhumbula makasuka kwaLabani eweza amakhosikazi akhe amabili eweza ingcekukazi eweza amadodana akhe awu11 wase eweza ke impahla nabelusi bayo waweza konke yena wase yasala uJakobe
na uJakobe lo ezabe namadodana awu11 yakhumbula ukuthi yena wayethanda uRasheli kodwa kwaphambana izinto kwamele ukuthi ke manje eqale ethanda. Okay, that's the beach. Now we can go to the hotel. Let's go. kaJacob uJuda Amen. last born yilo okuthiwa Juda wathi lona ethandaza uNkulunkulu wakhulela wathola indodana yokuqala wayiqamba igama wathola eyesibili wayiqamba igama kodwa still lamadodana amabili azange amanelisa wayesethandaza kuNkulunkulu uRasheli yilona elithi iBhayibheli uRaheli uyakhala uyalila ulilela abantwana bakhe abasekho. Now uRaheli wabesekathi now I am tired ukuthola abantwana ngibaqambe amagama angekho right. Wathi angisafuna uqamba ingane ngesimo ezalwele kusona bese ngibiza ngaleso simo. Amen. Kulona owokugcina umfana wamqamba igama lokuthi nguJuda. uJuda leli gama elithi Juda kuthiwa uJuda ngesiHebheru uma lisuswa from Jude to Judah means praise. In Amen. other words, what uRashela, I am sick and tired of complaining and crying. What I need to do now is to praise the Lord. Jesus. That is why ke uJuda wathi mayebeletho umqamba igama lokuthi uJuda. uJuda lona kuthiwa wayengumdumisi wayecishe ethi ukufana noDavid because Jude means praise. Amen. So now naye ke into engifuna ukuthi ke abazalwane beyibambe. Nakuthiwa uKhishi wayezalwa kwisizwe sakwaBenjamin kufanele kubuye lento yokuthi oh that's why iBhayibheli fanele silazi fanele makukhulunywa ngoBenjamin fanele wazi ukuthi uBenjamin wayengomunye wamadodana kaJakobe encane before uJude noma uJuda. Now Benjamin was the last born kahle kahle before kuzalwa uJude. So now uBenjamin lo njengoba naye wayemncane uma ubababo ababela izabelo abapha abasikela umhlaba lezi zinye insizwa zakhula zadlondlobala zaba nemindeni emikhulu kodwa lo Benjamin waba yisizwe under uIsrael kodwa esincane kodwa sisincane lesisizwe sasenza imangaliso siyafana ke naye uJuda lo. uJuda wayesizwe esincane ukwendlula uBenjamin kodwa uNkulunkulu kulezi zizwe ezu12 zikaJakobe zama sons of Jacob uNkulunkulu wakhetha isizwe sakwaJuda as a small nation uJesu azozalelwa kuyo. Amen. Ishuthi lento ichaza ukuthi sometimes uNkulunkulu akasebenzisi izinto ezinkulu because kusuke kube obvious. Nkosi yami. uNkulunkulu lithi iBhayibheli usebenzisa uthatha izinto ezincane ezidelelekile Jesus. enqobe izinto ezinkulu Oh, ngezinto Jesus. ezincane. Someone angakhala namhlanje athi yazi incane kanjani imali yala ngisebenza khona ayikho nje manje ngakhipha nje u100 isuke seyiphelile. Sometimes it's not about money but this thing it goes with favor kaNkulunkulu. Amen. There are people who are earning little but they are doing great and mighty things with the little that they are earning. Amen. It's not the size of the amount but it goes by the faith and the grace kaNkulunkulu.
Oh, With the Jesus. little that you have, what are you doing with the little? God can multiply a smaller thing to a greater thing. Oh, Jesus. We are entering a season la khona uNkulunkulu azosebenzisa izinto ezincane ezidelelekile kodwa anqobe izinto ezinkulu. Oh, Jesus. Bambani. Now Benjamin lo uKish uzalwa kulesi sizwe sakwa Benjamin. Ulahleka imbongolo. Bukani mase kufike bazongicela nibambe Nkosi yami lena. Bukani isizini, bukani isikhathi uma sifikile. Bukani ukuthi kwenzakala. Now abantu abaningi ngihlele ngithi bangishumayela bangihleka bathi uyithatha aphi kodwa mshengule. Lalelani. Le message bangishumela ngayo ngithanda ukuthi when God set you up. Nkosi yami. Awutshela umakhelwane set up lena. uNkulunkulu wabuka lo mfana uSawuli. Ubuka uSawuli uNkulunkulu uSamuel umprofeti usekhaleka buhlungu wakhala walila umprofeti zaphuma inyembezi waguqa ngamadolo elila umprofeti ekhala inzima into atshelwe nguIsrayeli wathi uIsrayeli Samuel nathi sesifuna ukuba nenkosi njengezinye izizwe. Nkosi yami. Wathi uSamuel ayibona ithatha mina leyo nto bathi nathi ezinye izizwe zinamankosi nathi sifuna ukuba nenkosi. Bathi indoda yenza something. Wabaleka uSamuel umprofeti washiya abantu washiya uIsrayeli wayokhala endaweni efihlakele. Uma elila ekhala wafika uNkulunkulu ezwa isililo somprofeti. Oh, Jesus. Wafika uNkulunkulu wathi Samuel ukhalelani kabuhlungu kangaka. Wathi baba isizwe sakho sikuhlubukile. Bathi bafuna inkosi. Wathi uNkulunkulu lalela Samuel. Lobuhlungu wena obuzwa enhlizweni yakho akuwena ozwa ubuhlungu. Kodwa yimina Jehova ngibeke ubuhlungu kuwe ukuze uzwe lobu buhlungu isizwe sami esingizwisa bona. Wakhala uSamuel wathi pho senze njani inkosi ngoba abantu bayayifuna inkosi. Wathi uNkulunkulu laba abantu bazwise mina ubuhlungu ngokuthi bafune inkosi mina ngikhona ngiyinkosi yabo. Wayesethi uNkulunkulu nevertheless I respect what they want. Wathi ke lalela ke kukhona umfana lapha esizweni sakwa Benjamin igama lakhe nguSawuli. Ngifuna ukuthi uyongcobela yena lo. Lesikhathi uSamuel ekhuluma exoxa noNkulunkulu ngapha kwaBenjamin kwalahleka imbongolo. Lesikhathi kulahleka imbongolo ngapha uSamuel usenqedile ukukhuluma noNkulunkulu. Wathi uKhishi phuma Sawuli thatha inceku nihambe niyofuna imbongolo. Bakhuphuka amawa behla amathafa imbongolo zange bayithola up until kwaphela amanzi kwaphela isinkwa bebasiphela. Bafika endawana thile mabefika kule ndawo ukudla kusekho isinkwa siphelile amanzi aphelile. Na wayesethi uSawuli mina la ngiyajika angisayi phambili. Uyathi inceku uSawuli asikwazi ukujika siphindele emuva singayitholanga into ebesizoyifuna la. Wayesethi uSawuli pho siyokwenza njani ngoba amanzi awasekho isinkwa sisekho. Yathi lenceku lalela la kule ndawo esimi kuyo la kuleli dolopha la kulomuzi lo kunomuntu kaNkulunkulu ohloniphekayo okhuluma izwi kuvele kwenzeke njengalokhu eshiya
impilo wabuza uSawuli wathi uma siya kulomuntu kaNkuluNkulu siyomnikani ngoba asiphethanga lutho. Lalela umuntu okuyisizini yakhe, lalela umuntu okusethaphwayo, uyena ocomplainayo kanti isizini kahle kahle akuyona yenceku kodwa yakho Sawuli. Kodwa Nkosi yami, kodwa uSathane uyabarobha abantu mase kufika isikhathi sabo labo kuyisizini yabo, ibona bakhala kakhulu, ibona bacomplaina kakhulu. Wathi uSawuli sizomnikani ngoba asiphethe lutho. Yathi inceku lalela, ngiphethe okweshekeli, kukhona okweshekeli enguphethe, siyomnikeza khona. Mhlambe lo muntu kaNkuluNkulu asitshele indaba zethu. Wayesethi uSawuli kulungile kasiye, lithi iBhayibheli bakhuphuka baya bathena baqala bangena umuzi, kwaseqhamuka amantombazana ayokha amanzi, aphethe amabhakede ayokha amanzi. Bafika bawabingelela base bayabuza kumantombazana bathi bosisi sicela ukubuza umuzi womprofeti ukephi la? Athi amantombazana nawuya nje nibhekene nawo, njengoba ninyuka nje phuthumani ngoba umprofeti usezophuma ayokwenza umhlatshelo. Oh Jesus. Kodwa Nkosi yami abanye abantu bafika kahle man, bafika kahle. When your season has arrived ufika yonke into iprepariwe, no struggle, awuhlupheki. Makufika isizini yakho, hey uyabo Jesu. Hallelujah. ubani isikhathi besikhona bengizonitshela uma kufike isizini eEagle Mountain ukuthi kwenzakalani. Nkosi yami. Ngafika uNkulunkulu esehlele yonke into, elungise yonke into. Oh Jesus. Bathi abakhulumayo bathi ayisayisaba thina izinto eziqala kanje, umuntu efika nje yonke into seyilungile, bathi hayi lento izohamba iphelele endleleni. Nkosi yami. Abangakubuka ukuthi hey kodwa usebenzile lo baba yasi. Jesu. No man, he deserves this, he worked for this, but so ke sibona Nkosi yami. uNkulunkulu eseprova ipoint lokuthi is my season. Sabekelwa ikhathi, sabekelwa ini, ngathi ngikhulumile ngaphendula ngeke ungezwe. Nkosi yami. Ngadla ushut up ngenza umsebenzi. Oh Jesus. 2025 isenzo 4. Hallelujah. Oh Jesus. And hayi u4 o empty ongananto, ngikhuluma mina ngo4 onento. Hayi no nento, u4 onezinto. Oh Jesus. How u3 years wonke lo sengayibona ku TV, yimina vele lo. Nkosi yami. Jesus. How angaze ngicabangele ukuthi ngiyoshumayela kuyisonto eline TV Nkosi yami. iveze mina. Oh Jesus. Kanti Jesu njani? Nkosi yami. Lalelani uSamuel, lalelani uSawuli. uSawuli waye kube uyena oba nama excuses kanti appointment kahle kahle ingayi. Jesu. Usebathelo baba hayi kunomuntu kaNkulunkulu akayingeni leyo uthi uSawuli kuyafana nalo muntu kaNkulunkulu siyomnikana. Koqala uthe mina ngiyajikela ngoba manje ubaba uzosuka akhathazeke ngathi ayekele izimbongo lezilahlekile. Hawu Sawuli imbongolo zakini nje lezi, why ufuna ukujika? Enekujika umuntu wasekhaya kuyikubo labalahlekelwe khona. Jesu. Hayi mosinanana mosikuba njalo mosukumema umakhelwane wena bese uba wena ufuna ukuhamba qala umakhelwane lona hlala. Jesu. Leso sikhathi umenywa wena umakhelwane maseqala ethola izinto la, so wena othi mawukhuluma uthi yazi abanye abantu nje kwalapha enkonzweni nje wafika nami walethwa yimina nje kwalapha eEagle kodwa namhla bangcwele. Jesu. Wathi lo baba ngiyacela siye lo muntu kaNkulunkulu lo ngiyamethemba. Hallelujah. Wathi uSawuli ayilungile kasiye, uyabona nje nokusho kwakho wathi
bakhuphuka umuzi nabakhuphuka nanka amantombazana aphethe amabhakede ayokhama amanzi amantombazana the intombi zasemakhaya phela nina phela amanzi niwakhe endlini intombi zasemakhaya ke lezo ziphethe amabhakede maze bona labo baba zabe seziyathoba bathi sanibona bosisi bathi yebo bathi ninjani bathi basiyaphe kuthiwa cha sihamba sifuna umuzi womprofeti ukephi umuzi womprofeti la bathi abantwana ula nje njoba ninyuka nje nawuya nibheke kuwona nje athi amantombazane sheshisani ngoba namhlanje usuku lokuyoshiswa komnikelo noma umhlatshelo. Amen. Lalelani baphuthuma uma bephuthuma uNkulunkulu wathi kuSamuel phuma endlini waphuma umprofeti uSamuel wema ngasesangweni uma yemile ngasesangweni wathi uNkulunkulu uyamkhumbula umuntu einsukwini ezimbili eintathu engikhulume ngaye ngathi ngifuna ukuthi ungcobele yena abe inkosi kwaIsrael wayesethi uNkulunkulu nangi phambi kobuso bakho bathi wathi umprofeti uSamuel ayingenani bafowethu ngenani wayesethi nifika nje vese sengiyaphuma Oh Jesus. Sinomhlatshelo ke esiwenzayo namuhla asinyukeni madoda sonke siyeni entabeni buka uNkulunkulu bukani bazalwane bukani look at this kulahleka phela the purpose into abayiphumela ekhaya ukulahleka kwembongo. Amen. Nikhona? Amen. Kulahleka imbongo ngifuna ukuthi abantu lento ngiyikhuluma ngamabomu ukuze abantu ba-understand ngoba usathana ngabarobha abantu isizini yabo seyifikile kodwa abaqhikinyethu usathana so that is why ngifuna ukuyichaza lento so that ungashifti noma usathana sekakushifta Nkosi yami. Kimqhikinyetsana nthwele xa uqhikinyetsa ngwanesu basizwe umqhikinyetho aniwasanizwa lutho bangizwe babukele emakhaya kiri satane kimqhikinyetsana wathi umprofeti uSamuel khuphuka nami madoda siye entabeni nina namhlanje niyakudla nami etafuleni. Jesus. Donkey chasers in the table with the prophet. Jesus. Donkey seekers same table with the man of God, the prophet. Jesus. And not just a prophet but a man of God. Nkosi yami. An honorable man. Bakhuphuka intaba bafika bathola ukuthi sekuseti kanti uchef uthe umprofeti uSamuel kuchef naye angazi ukuthi lento uyisho kanjani wathi yabona njengoba kuhlatshiwe nje ubothatha ke umlenze ungibekele wona eceleni bese uyawroast uyabona umanerate unithi yini umanerate Marinate. yini Marinate. umarinate yabona amagama nabo Arab uyanginika inkingi wathi no marinate or no marinate Marinate. no marinate Amen. no marinate ngisho kahle no marinate Marinate. no marinate no marinate ngisho kahle no marinate ayitshela uchef the chief chef okuyena ophethe abaphekayo ngobe kuthe masekuhlezwe etafuleni wahlala umprofeti wahlala ngalo Saul uSamuel lo uSaul lo inceku ahamba nayo bahlala etafuleni babukana. Jesus. Makusahlelwe etafuleni sekubekiwe wayesethi umprofeti uSamuel wait tshela umakhelwane lento yakho yokudla itoli yaphela Nkosi yami. uyodla ema-restaurant maleyo nto okudlala nama-chips nani nojeqe iyaphela manje. Oh Jesus. Into yakho yamabheka le somile khona
eMcDonald udlala nebheka ayaphela leyo nto. Ah, Jesu. Uyohlala ematafuleni Hallelujah. 2025 ushaya ifork and knife. Oh, Jesus. Weza uthi wayesethi uyawukhumbula umlenze ngathi ubongikhiphela wona ube wathi ngiyawukhumbula wathi ukosilethela wona. Awusuka futhi ke lapha kudlalwa lapha. Iphilo ntoza. Ya yabazi ke nasebeza beza siba nokhusi. Sibahambisa phezulu kwamakhanda abantu. Oh, Jesus. Jesus. Sebaletha umlenze othostiwe wamanerate elegama Nkosi yami kodwa ngiunderstandeni ukuthi ngisho lokho enikusho Amen. bona lokho umarinate bashaya Jesus. etafuleni ngoba izindaba ziphuma kahle etafuleni yabo makudliwa ziyaphuma izindaba wayesethi umprofeti ke lalelani mani imbongolo ezilahlekile ensukwini ezintathu ezendlule ningabe nisabeka inhliziyo etshela uSaul wathi lalela imbongolo elahlekile ensukwini ezintathu ezendlule ungabe usakhathazeka ngalezo imbongolo ngoba lezo imbongolo seyithola ke. Oh, Jesus. Lalela why the prophet has to tell this man before this man esho icase yakhe nenkinga ezengayo. Now he was proving ukuthi he is a prophet, he is a man of God. Amen. Now he was seeing this young man are worried because wayekhathazekile lokuthi imbongolo zilahleke manje ufuna ukumenza a relax etafuleni. Oh, Jesus. Uthi Saul ungabeki inhliziyo yakho embongolweni ezilahlekile ensukwini ezintathu lezo mbongolo sesekhaya zitholake. Wathi uSaul hayibo ubaba utshela ubani wathi khululeka wayesehlala phansi badla wayesethi basuka etafuleni wathi lalelani madoda anizukubuyela emumva namhlanje nizolala emzini wami bese kusasa ekseni niyagoduka. Oh, Jesus. Hayi angazi noma abazolwane bayizwa le nto. Hey, Nkosi yami. Number 1 uhlele nomprofeti etafuleni. Number 2 yolala emzini Ah, womprofeti. Jesu. Kanti yini lo nkulunkulu ayenza kangaka? Uyabona when your season has arrived, Oh, when your Jesus. season, when your time has arrived, nothing will stop you, nothing. Uyabona unkulunkulu uzoprotecta in such a way yokuthi eze ekufake phakathi endlini yomprofeti. Ekufake ngamagama unkulunkulu wayelwa namadimoni antshontsha isibusiso singakafiki ngoba kunamadimoni akwazi untshontsha izinto zingakafiki kumnikazi wazo kodwa zona zibe sezikhululiwe ezulwini kodwa zingakafiki kuwe amadimoni azihebse usalulindile wena but I prophesy kule ndawo akekho noyedwa amadimoni azontshontsha isibusiso sakhe. I speak the blood of Jesus upon your life. Oh, thank you, Jesus. Hallelujah. Balala emzini womprofeti. Uma balele emzini womprofeti ekseni bavuka. Wayesethi umprofeti ngabe sakhathazeka zitholakele imbongo wayesethi ke lalela wena uNkulunkulu ukukhethile ukuthi ube yinkosi phezwe sizwe sakhe. Oh, Jesus. Kodwa akangagcotshwa ngalelo la. Kodwa ubuyele emumva uselizwile izwi. Oh, Jesus. Hey, Nkosi yami. Lento ngifuna ukuthi niyibambe sengiyavala. Ibambeni lento. Samuel prophesied upon Saul. He told Saul about his future. Amen. Ukuthi when don't look down on yourself, you are a future king. Jesus. Hey, You are a Nkosi future yami. king. Hey, you are somebody. Oh, Jesus. Ukuthi awunakiwe abanye abazalwane noma beplana wena ufakwa kuplan ungabe nankinga. Hey, Nkosi yami. Musa ngoba isizini yaloyo muntu mase ifikile ifikile. Oh, Jesus. Ngoba bazalwane. Hey, Nkosi yami. Hey, shabalala vala. Jesus. Ngicela ukuvala abazalwane. No ngiyavala. I'm closing.
walala emzini umprofeti. Ekseni baphuma nomprofeti bahamba bonke bobathathu boyi-3. Uma behamba bobathathu wayesethi umprofeti kule nceke, wena hamba phambili. Ngicorrecteni, wathi hamba phambili noma wathi hamba emva? Wathi hamba emva. Bona bahamba phambili noSawuli. Wayesethi umprofeti uSamuel, wena uNkulunkulu ukukhethile ukuthi ube inkosi phezu kwesizwe sakhe. Jesus. Wena uzawuhola uIsrael. Lalela ke, uma sesinikezwa ama-position noma singafika sonke la enkonzweni sifike sihamba, kodwa uNkulunkulu mase kunikeza manje sekubonisa your destiny. Khona abanye abantu ofanele besale emumva. Nkosi yami. Khona Jesus. ukhona abantu abaright ukuhamba nabo uma sisaya. Nkosi Kodwa yami. uma sesiyo appointwa kumele basale emumva. Oh Jesus. Ngoba kusiyo yonke into okumele izwiwe ngisho nabangani bakho lona uthi umngani ingane mase si-appointwa sinikezwa ama-positions wethu. Khona abanye abantu okufanele bezwe nje sekuthiwa ngasasa ngiyagcotshwa phela. Nkosi yami. Hawu ntanga ubuthuleleni konke lokhu indoda nami bangitshele manje. Jesu. Vala shabalala. Wathi-ke lunga young man. Wabuyela emumva uSawuli sekhululekile ukuthi imbongolo zitholakele. Nayi into engifuna ukuthi abantu beyibuke ngomprofeti. Umprofeti uyakwazi ukukhanda isizini. Jesus. Okay. A prophet can create a season ingakafiki. Jesu. Okay. A prophet can speak and create a season before your season. Amen. Jesus. This one is too big. Bancane kakhulu. Le ayifuni ingane le. Funa abantu abaspiritual matured. Le. A prophet can create a season before a season. Amen. Kanjani? A prophet has the authority and the ability to declare things. Jesus. God will respect and obey his prophet. Amen. Oh Jesus. To some people, your season has arrived. Oh Jesus. Hallelujah. Awu kodwa Nkosi yami. Hayi. Cha namhla ngiyaliwa ngale message. Jesu. Ngicela ukuvala. Amen. La siqale khona ukufunda uma Kings, angibe siqeda ukufunda ngoSamuel. Amen. Kings chapter 4. Amen. Bukani lezi zinto. Ngapha kuSawuli, kuSamuel umprofeti kukhulunywa ngoSawuli okwalahleka imbongolo. Ngale kumakhosi kukhulunywa ngowesifazane umshunayimikazi owavula indlu evulela umuntu kaNkulunkulu. Prophets. Amen. Angithi uyayibona leyo nto? Amen. Now lo mama wazikhandela isibusiso by acknowledging lo baba ondlula la. Wakhuluma nobaba wakhe wathi lo baba lo sengiyazi ukuthi umuntu kaNkulunkulu yazi baba. Ngiyacela myeni wami asimakhele indlu. Siyixhume odongweni indlu ikamelo lakhe libe phezulu. Thina lo muzi wethu right noso. Kodwa lo muntu kaNkulunkulu indlu yakhe fanele libe phezulu. Wavuma lo baba wathi kulungile nkosikazi. Kwalandwa abantu abakhaya bashaya isitina baxhuma indlu yomprofeti yabaphezulu. Ngelinye ilanga uyandlula umprofeti ukhathele wambiza umama wathi baba Nkosi yami ninjani siyacela ubaba andlule nje kaphuze nje amanzi. Wangena umprofeti wadekela itafula waphuziswa amanzi. Wathi umprofeti baba siyakubona ukhathele Nkosi yami. Ubaba akalale uzohamba kusasa. Kunendlu ubaba esimakhele yona esixhume phezulu wakhuphuka itepisi umprofeti. Oh Jesus. Eya erumini eliphezulu. Kwakufakwe umbhede nesazi story kwabekwa isibane kwabeka isitulo. Walala umprofeti ebusuku bangehla ubuthongo. Oh Jesus. Waphenduka bangafika ubuthongo kwasa.
ngakusasa fane bagoduke. Wayesethi uSamuel umprofeti uEliya lo wathi kwinceku yakhe akungibizele lo mshunamikazi. Wathi kodwa wabuza kuGehazi, wathi Gehazi, kodwa yini lo mama angayenzelwa yona emva kuba senzele into enhle kangaka? Yena ngaleso sikhathi wayengaboni ngoba uNkulunkulu wayekufihlile kuElisha. Wakwambula kuGehazi. Nikhona bangcwele? Amen. Wathi uGehazi, baba la ekhaya akunamntwana. Wayesethi eyingenziwa yini ungayiboni wathi ngibizela yena. Wambiza, ngifuna ukuthi nibambe na into. Ophuthuma lo mama wafika wathi baba uthi uyangibiza. Wathi ngiyakubiza ndodakazi. Wathi ndodakazi usenzele ubuhle, silele kahle, saphumula, sadla. Yini ofisa inkosi ikwenzele kona emva komsebenzi omuhle kangaka uwenzile? Wathi lo mshunemi, lutho baba. Wathi ngabe ufuna siyokhulumela enkosini? Wathi cha si right. Wathi ufuna siyokhulumela enduneni yempi? Wathi cha baba si right. Wathi hawu lutho. Wathi lutho baba. Wayesethi ke umprofeti, yabona ke manje umprofeti ucreate manje isizini ingaka Nafike. Wayesethi umprofeti ke lalela ke, ngonyaka ozayo ngaleso lesikhathi uzobe usunendodana. Jesus. Masinyane lo mama wadismiza izwi lomprofeti wathi cha baba musudlala ngami. Lento ibonisana ukuthi kade eprofetwa lo mama kungenzeki. Nkosi yami. So ijwayela lento prophet lo mama iprofeto zingabi fulfilled. Kanti this time kufike umuntu kaNkulunkulu uzodeclare a season and a time. Wathi ngonyaka ozayo by this time you shall have a baby. Wathi no ngiyakutshela mama. Lithi iBhayibheli ngonyaka ozayo ngaso lesikhathi esashiwo umprofeti nangya umama wakhulelwa wamangala. I prophesy as we close u6 to 6 ka 2024. I prophesy upon each and everyone who's present in this place. I prophesy even to those abebafisile ukuthi babe la kodwa kwangenzeki babe nezimpi. I prophesy ukuthi unyaka ka 2025 uNkulunkulu akuhlekise. 2025 uzohleka ngoba okungenzeki kubantu kuNkulunkulu kuyenzeka. Asiphakame ngezinyawo sishaya izandla sibonge uNkulunkulu. Shaya izandla besiyabonga. Sibongile uNkulunkulu. Oh hallelujah. Sibongile dwala lethu, sibongile mdala wensuku. Liphilile Nkosi linamandla izwi lakho. Baba wethu inkosi egameni lika Jesu sengilikhulumile uNkulunkulu ophilayo. Baba wethu namandla sebalamukele. Ngiyathandaza uNkulunkulu ngegama lika Jesu waseNazaretha abakunzima kubahlula. Baba wethu inkwele akusayi kubahlula. Baba egameni lika Jesu iminyango seyivulekile, imangaliso sezenzakele. Baba egameni lika Jesu waseNazaretha I prophesy phezu kwempilo zabo. I declare upon their lives a season of change, a season of breakthrough, a season of turnaround. In the mighty name of Jesus, I prophesy Chronos, God's time, in the mighty name of Jesus, the Son of the living God. Shaya izandla zakho. Bonga uNkulunkulu in Jesus' name. Bonga, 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 bonga. Bonga manje, bonga lo musi, bonga le moto, bonga lo msebenzi, bonga lezimali, bonga lo mshado, bonga la mathenda, bonga la ma-project osowatholile. Bonga, bonga le-certificate ozitholile. Bonga manje, bonga. In Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name. Amen. Shaya izandla zakho kakhulu wenza umsindo ongcwele. Ubonga uNkulunkulu in Jesus' name.
Sengobeka izandla uNkulunkulu sewuqedile umsebenzi. Khona phakathi kwethu othi baba ngiyamdinga lo Jesu, ngiyamdinga uNkulunkulu empilweni yami, unyaka usuyophela angisindisiwe kodwa ngikhona la enkonzweni. Cela umise isandla sakho egameni lenkosi uJesu. I just want to pray with you egameni lenkosi. Nangu uNkulunkulu khona namhlanje. Glory to Jesus. Abantu abalapha endlini bonke basindisiwe. What a mighty God we serve. Ngicela simshayele izandla kakhulu egameni lenkosi. Ngicela bazalwane nize ngiyoqedelela umsebenzi, abanye bazovela ngapha, abanye bavele ngapha. Senginithinta ngesandla, abanye ngibakhulekela kahle kusasa. Ngikhuluma isibusiso seneletha ama envelope enu. uNkulunkulu anibusise. Nisekhona kodwa thanda Nkosi yami mntana namhlabelelani egameni lenkosi uJesu. Glory to Baba. Sengiyobeka izandla Nkosi phezulu kwabantwana bakho, uNkulunkulu ophilayo, uNkulunkulu ongcwele. Baba wethu namandla wonke, wena usuluconfirmile Baba izwi lakho uthi Baba lesi isikhathi sethu, lesi Baba isikhathi sethu. Moya ongcwele siyakubonga ke nangalesi sikhathi ukuthi ungulizwi elingaphindele emuva lingawenzanga umsebenzi. Baba wethu namandla, I speak your blessing and grace upon them in Jesus' name. I declare a season of God upon your life, a season of God upon you, a season of God upon your life in Jesus' name, a season of God upon you in the mighty name of Jesus, a season of God upon you in Jesus' name, a season of God upon you, season of God upon you, a season of God upon you in Jesus' name, season of God upon you, Jesus mighty name, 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 Jesus mighty name. Ngizomemezela isikhathi, ngizomemezela isizini uNkulunkulu ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu. Makasithaphaya sekethele bebeya ramakosi katalipa katosa yanteke moto lobobosa. Thank you Jesus, thank you Jesus. Baba siyabonga ngegama lika Jesu. Sasifikile uNkulunkulu isikhathi sabantwana bakho in the mighty name of Jesus. Siyabonga uNkulunkulu ophilayo, siyabonga mdala wezinsuku, siyabonga Alpha, siyabonga Omega, in Jesus name, in Jesus name, in Jesus name, in Jesus name. Osata baba sike ozotanda tandas. Father, we give you praise, we give you glory, we give you honor. Siyabonga baba wethu namandla onke, sikunikeza izibongo, sikunikeza udumo, zingezakho zikufanele baba wethu namandla onke. Siyabonga nasekuseni ukuthi isikhathi sethu sesifikile. Akunamadimoni azosivimba, akunabathakathi abazosivimba, akunamimoya engavimba isikhathi sakho. Lithi izwi lakho uma wena Jehova uvulile akekho ongavala. Lithi izwi lakho uma wena uthi yebo akekho ongaphikisa. Siyabonga ugobo lakho engashula amathoka baba wethu namandla onke. Siyabonga ekuseni siphuma kule ndawo impilo zethu sophinde sifane ngegama lika Jesu. Iminyango evalekile iyavuleka, nesibopho siyaqashuka egameni nasegazini lika Jesu Kristu waseNazaretha. Uyabongeka wena, uyababaseka wena, uyaphila wena, ungenza konke. Necebo lakho lingefihlwe muntu. Ekuseni baba asaqeli, sesiyabonga, sekwenzekile, sekwenzekile egameni lika Jesu. Baba siyabonga, imvula enkulu izonetha emakhaya, emabhizinisini ethu, emabandleni ethu, ezimpilweni zethu ngegama lika Jesu. Siyabonga imvula enkulu baba wethu namandla onke. We thank you Father that we shall finish strong in the mighty name of Jesus. We give you all the praise, we give
worthy to be praised. You're worthy to be honored. You're worthy to be glorified. Have your way. Take your glory. It is yours, our Father. You share your glory with no man. Take the glory. It is yours. Amgela udumo ekuseni. Amgela izibongo nasekuseni. Zingezakho. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyakubonga Baba. Thank you for your servant. We cover him, O God, with the blood of Jesus. Mana ngakuye egameni likaJesu. Fihla Baba wethu onamandla onke. U-MJ Shabalala. Siyamfihla egazini likaJesu. Mana ngakuye Nkosi. Ngqobele. Lwela. Shalom, shalom. In the name of Jesus.